Sanibonani nonke ku-TikTok and ku-YouTube, Instagram, Facebook. Bengisacela ukunibonga ngempendulo yenu kule video bengifakile khona. Ngiyabonga kakhulu isupport yenu. Phambilana ngizohlanganisa okunye futhi engizokuposta futhi engizokufaka khona futhi ucabanga kwami mhlambe kunganisiza kulabo abathanda ukufunda lokhu njengaloku kade ngokubekile kuqala. Ngiyabonga kakhulu and sizabuye sibonane futhi. Ngiyabonga. Mina ke nguGeorge Phillips, mina wasemkhondo la ePiet Retief eMpumalanga. Ngihleli njena ekhaya manje angisasebenzi mina, sengihleli ngempension ekhaya and yiko njena ubona ngithi ukhenika kancane ngizibambisela izinto zami zasekhaya njena. Lokhu nikubonile kule video le beyibhalisiwe njena bengivele bengilungisa ikhiya yami leyasekhaya and ngifundisa ingane yami lo msebenzi. Ngiyabonga futhi uthi niyangisekela. Bye bye.